Yabona namhlanje bafana bama ngipheka isidala. Yabona namhlanje le mali mayingena nje. Zozwa nje ngento ethi pip pip lapha ngaphandle sithuthuthi bafana. Landi sithuthuthi straight. Rooms angilambile. Hayi bo tshena mina pho ngingenaphi mina. Uwa phela ophekayo namhlanje. Hayi bo mina ngilambile ke. Olambile uyena ophekayo. Kanti le mali ingena nini? Ingenile. Wemama ingenile. Hayi bo yini lengenile manje bona wami yini boy ingenile? NSFAS. Hayi bo malini engenile bona hawu hey bo U700,000. Yamanga wona 7,000 namanikinile. Hey mama. U7,000 namanikinile. hey bo hawu futhi sibombe imali bona hawu ngithola malini ke mina lapho? Cha ma asikho bomba imali, ngibomba imali. Yey nyoke ngithenga ianda. Hawu mntanami lahla mina uma wakho. Mina 9 months zonke. Mina mfana Bye wami. bye ma. Hawu uyayivala le ngane ifoni. Hawu uyayivala. Ivule yonke boy, yonke boy. Kusho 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 kusho. Jengo popo